stone sekuseni. Ngicela i-ice sekuseni. Noma ungashiya ngifike manje ngiyacela man. Nalo mfana wami ngufuna lapho. Yabona kuphomba i-ice. Sihlanu. Uchaza kuthini ngoba ngicela i-ice angikantshonti. Kokuqala nje. Ngithi umzala akacela i-ice. Umtshala wona kimi. Buthi umbhabhethe sonke mfana wami. Mina ngikhange zikwehlela. Kanolile yo. Ngitha ungikrizise man. Ibandla lakho mjidi yasapota ye. Ikrizi mbamba. Isifamile makusolwabiye. Mfana wami. Sontsele kathafu lokuchaza ihlalo letithafu. 1 2 3 thatha. Hawumjitele enhloko ngithi libhodo. Ngiyakubuka ngikhuluma. Uyakhuluma mzimjida ke. Singabe ihuli imbole nje. Buka mina ngithi ngalibhodo nalaba bita ngale mindundu endumbe. Binzo wena. Kana ngisaka kushayi. Vele tangila.